Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonani. Nazi indaba namuhle sithi izo ezihamba phambili. Kumiswe Olokuchibiyela kwethulelwe ngqalasizinda yamanzi eSHOWE kanti imvunge ngokwenyuswa kwentengo kagesi. Siyanimukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Isimangalo besifakwe i-ANC esithinta kwinsolo zokuthi iqembu le-IFP lelabhalisa abantu ongebona bendawo ukuze bezobavotela njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela senzeke inkantolo zokhetho yamisa ukhetho lokuchibiyela obumeleke lubanjwe ngesonto elizayo kumasipala waseDannhauser enhla nelikaMthaniya. Phakathi naleli isonto lenkantolo ilalele lolu daba lakwa-12 yakhipha lesi sinqumo ngoba ithi kuzomele kubhekwe uhlu lwabantu ababhalisile kule wadi. Ukungawini kwe-ANC kwizinketho zokuchibiyela sekwenze yababele enkantolo ukuyofaka isikhalazo ngezinsolo zokuthi IFP ibhalisa abantu ongebona baleyo ndawo ukuze bezowina ukhetho. Izolo inkantolo zokhetho ikhipha isinqumo sokuthi ihlehlise ukhetho lokuchibiyela ka-12 eDannhauser emva kwalesi ikhalazo safakwe i-ANC yathi izobuyekeza isibalo sabantu ababhalisile kanjalo namakheli abo. Ama-comrade ethu e-Ward 12 laphayana eDannhauser akwazile uku-identifya saba nama-affidavit enziwayo kwathi mase kuhlala umhlangano we-PLC sawuveza lokhu i-IEC yathatha isinqumo kwayiwe enkantolo. Inkantolo yavumelana nathi ukuthi-ke komele ukhetho lupostpone ngey'nsuku ey'ngeqile ku-120 uqinisekisa ukuthi kuklinwa i-voters roll, uverify i-voters roll ukuze abantu abazoparticipate ekhethweni kuba abantu base-Ward 12 eDannhauser. Usihlalo we-IFP KwaZulu-Natal usabanavalo ngezinsolo ze-ANC kuphela ayivuma induku yokuthi abantu abasayithembi. Umafika uthi njenge-ANC basekholele ekuphuculeni izimpilo zabantu futhi nabantu basabadinga. ANC asithukile nakancane empeleni abaningi soba surprise uma bethi sizodliwa kuma general election 2024 sizosibuyisa isifundazwe sethu ngoba si-analyzile ukwina kwenkatha. Inkatha ithatha abantu kwezinye indawo ibase kwezinye indawo. Now national nama-general election yobe kungasekho ukumuva abantu in between ngoba umuntu kuyomele avote futhi avote kanye. Lolu khetho lokuchibiyela bekumele lube ngesonto elizayo kodwa lube selihoxiswe usuku olungakaziwa. Godebo Sibisi seThekwini. Imeya kamasipala wesifunda iKingcetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli wethule ngokusemthethweni uhlelo lokwakha ingqalasizinda yamanzi esigodini saseNcemaneni engenamnjonjo eSHOWE ngaphansi kamasipala umlalazi. Umphemba uthi lolu hlelo luzodla isamba semali eyizigidi ezingama-57 zamarandi. Usompisi ukuqhuba ngokuthi lolu hlelo lungeminye imizamo yokulwisana nokwentuleka kwamanzi okukhungethe lo masipala. Umasipala wesifunda iKingcetshwa uqhubekile nemizamo yokulwa nokwentuleka kwamanzi ezindaweni ezakhele lo masipala. Umeya walo masipala umhlonishwa Thami Ntuli uthi basazoqhubeka nokulwa nesimo sokwentuleka kwamanzi. Le ngqalasizinda khona ayikwazi ukuphakela abantu amanzi ngendlela ejwayelekile. Kuthi ingqalasizinda ekhona kodwa engasebenzi ivuswe ukuze iphakela abantu amanzi ngendlela ejwayelekile. Bese kuthi lolu hlelo olwalakhiwe kudala lokuthi liyophakela abantu amanzi ngenxa yokwanda kwemizi nabantu abayixhumela amanzi emapayipini ngokungekho emthethweni lagcina sesihluleka ukuthi umuntu athola amanzi usuku nosuku. Gcina sekuthiwa amanzi azoshintshaniswa ngelinye iviki ashona kulolu khalo ngelinye iviki ashona kulolu khalo siliqede. Phakathi kwezinto ezibalulwe imeya yalomkhandlu ukukhuthaza intsha ngokuthi ayisungule izinkampani ukuze izohlabana ngemisebenzi yokuba ngosomathenda abazokwenza imisebenzi yomasipala. Abantu abashipela nje njengoba behleze emakhaya abasondele kulolu daba lolu lokuba nenkampani. Uma uzosacontractor wena uthole mhlawumbe inkampani le ithi kunikeza nanku umsebenzi wa2 million nawe ithi nanku umunye wa2 million. Mhlawumbe ugcine nama subcontractors mhlawumbe awu5 noma awu6 aqhamukela lapha emlalazi.
kuzokwenza ukuthi inkampani lo iregistrele ikhulelwe isigaba sayo. Ugcine nawe ngeli ilanga sekuwena uthi cha awufuni ukusubcontractor ufuna ukusubcontractwe kuwe. Sekuwena onezumsebenzi ka 50 million umsebenzi ka 100 million ngoba ukhuliswe kancane. Amanye amathuba ke akhona ngenkathi amathuba omsebenzi engekho. Okufanele abantu abasha bangahambeli kude nawo. Ube esekhuza umkhuba wenkohlakalo komasipala lapho izikhulu zibonakala khona ziqasha izihlobo zazo ziyeke abantu abanamakhono. Funda ingane ugogo ehlupheka umama ehlupheka ubaba ehlupheka. Ayifundise ngamazinyo ingane. Iziqede ibe nediploma ibuye izohlala ekhaya. Maqhamuka ithuba kuyoqashwa umuntu ongaswele lutho. Fanele siphele leso sikhathi leso njengamanje. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni ngeseshowe. Kwehlukene imbono kumalungu omphakathi ngodaba oluthinta ukuvunyelwa kwenkampani ephehla ugesi kuleli iphinde usabalalise uESCOM ukuba ke ikhuphula intengo kagesi kulelizwe. Iziko lezindaba lokhulumisane nomphakathi ozwakelisa ukunenga ngalokhu uthi okubuhlungu kakhulu kuzoshaya kakhulu abantu abathenga ugesi bese ligqugquzela ukwebiwa kwawo. Inkampani ezokubekwa phansi kinesa kivumele iESCOM ukuba kakhuphula intengo kagesi ngo18.65% kusukela ngoMbasa iphinde futhi ikhuphule futhi ngo12.74% konyaka. Ngendlela efike ngayo le thina ayisiphathanga neze kahle njengami nje kunemndeni ewu2 hlala la ngithenga ugesi la ngithenga ugesi ekhaya uthola ukuthi mhlambe ngibafayela u200 uvela ufane nento engekho ube ubona uvela kodwa ngizothi sengiyezwa sekuyafona futhi kuthiwa ugesi uphelile. Alahle nje ayisiphethe kahle neze uthi ESCOM uthi ungasikhuphuleli ugesi kanje ekubeni usihlupha ngalendlela futhi siphila ngomnyama kubola inyama zethu emafrijini kwenzeka yonke into ngogesi kufa into zethu le lokushedini yabo iphinde futhi basikhuphulele ama-unit asazi ukuthi yini wenziswa yini lokho. Umbono wami mina ukuthi hayi ngeke abangawunyusa ugesi ubuvele uyabiza kwawona uqobo awuthengeki ugesi uyabiza abangawunyusa abawuye ungena abawuye kuvele ulala ukhona kunokuthi bawunyusa ngoba thina sibheka ukuthi bawehlisa ngomthetho hayi ukuthi unyuka ngoba hayi asinayo imali ukukhokhela. Abantu abaningi ngaze bawurobha ugesi ngoba uyabiza banayo imali ukukhokhela. Faku 100 rand nje kuvele kube 80 rand kuba 200 rand kuvele kube imali encane ngazi ukuthi emalini. Hayi siphatheke kabi phela siphatheke kabi ukuzwa nje lokho ukuthi ugesi uzonyuka hayi siphatheke kabi. Nami ngithi angikhale ngendaba kagesi isithanda ukuthi usixaka kakhulu ngoba vele ukhushulwa nje akunasidingo ngoba vele abantu abaningi bawurobhile ukhushula abantu abayindlanzana manje. Mina ngokubona kwami umbono wami ngithi awulotuza ugesi awuye ungabusakhushula ngoba vele ukhushulelwa abantu uyabiza umufa ugesi ka 200 rand ube 100 rand umufa kwa 50 rand ube ulotuza 25 rand. Futhi manje uma ukhushulwa manje umufa kwa lotuza 50 rand uba namalini abantu abasebenzi sihleli kanje emakhaya seyigengane sicela ukuthi nje uhulumeni asilalele angawukhuphula. Hey ukuhamba kagesi kona kohlumaza kakhulu njengoba siyiphandela nje ubona nje lana itafule siyazama impilo lana ngithi sengiyagodiwa entambama sengithi hayi ngiyofika ke endlini ngiyobeka amabhodo phinde futhi ugesi uhambe hey ngicela nginala ngadlanga mhlawumbe ngihlanganisa ontametisi lona ngihambe ngiyobheka nesinkwa ngicine ngakwazanga ukuthi ngiqhubeke nezizwe zami ebalekile yabo ngale lokuncane engikuthola khona la etafuleni. Hayi lokho nje kuphela khona ugesi hayi kuyasihlukumeza kakhulu la. Mangasho nje kunyuka kagesi ngokwami ngisibonisa sishinyuka kagesi ngoba egcineni kwawona awukho uyahamba uyabuya uhamba usuku lonke futhi asinawo amato asisebenzi lokho gesi asikwazi uafford if unyuka nawo sothenga ngani even imali abasinika yona mhlawumbe abantu angasebenzi 350 wona uzothenga ugesi ngawo futhi uzokhanyisa kuphela manje awudli awenzi lutho nje ngogesi futhi ukunyuka kagesi nje kucindezela thina abantu abangasebenzi yonke engayisho nje. Inkinga indaba yokunyuka kagesi plus ipercentage abalisebenzisile liphezulu kakhulu. Umsebenzi ayikho asikwazi ukuafford siyayiphantela nayi ne-load shedding ikhona la. Ebese kuba abantu abawurobhayo ugesi nabo banomthelelo omkhulu
ngoba manje thina esuthengayo kubona lawo masentshana angekho ubona abawusebenzisa singeke sazi ke noma kuyiqiniso ukuthi uma usebenzisa ukhokhela abaseduze wakho bengawukhokheli uyamuncika kuwena okay asikho ke lapho but inkinga lento ngoba manje uyakunyuka ngapha asinayo imisebenzi asazi sizothenga ngani ipercentage abawunyuse ngalo likhulu and bavumelana bodwa thina sizwa nje sekuthiwa ubani bavumelene ngokuthi ugesi ukhuphuka kangaka so akufuneka bayibhekisise kahle lento ukhuphuka kagesi and uhamba njalo so asikhokhela into engekho kahle ake sithishelele itolo mbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina besilo siphinde sinamukele nisabukela indaba zethu ze1KZNTV nazo ke zona indaba esithi zihamba phambili namuhla. Kumiswe Olokuchibiyela kwethulelwe ngalazinda yamanzi ESHOWE kanti imvunge ngokwenyuswa kwentengo kagesi. Kuxwayiswa abazali ngobungozi beyinkulumo ezigcina ke ifakela abantwana kakhulukazi abakamatikuletsheni ingcindezi njengoba kulindelwe ukuba ke kuphume ke imiphumela kamatikuletsheni. So inhlala kahle nophinda abe umeluleki kwezengqondo Andile Nduli uthi yizo lezi inkulumo ezigcina ke iholela ekuthena abafundi banquma ukuqeda inyanga ngempilo yabo uma ke kwenzeka bengaphumeleli. Ulindelwe ukuba kumnyango wezemfundo kulele kanye nomkhandlo oqinisekisa izinga njalo lemphumela kamatikuletsheni uMalusi badedele lemphumela ngeviki elizayo. Kukhuzwa abazali ngeenkulumo ezingezinhle abavame ukuyikhuluma kubantwana ikakhulukazi abenza ibanga le-10. Usonhlala kahle ophinda abumeluleki kwezengqondo uthi ke nakuba kwesinye isikhathi kusuke kuyindlela yomzali yokugqugquzela umntwana wakhe iningi liwuthola lapho ke umqondo wokuyibulala ngenxa ke yokusaba ukuphoxa bona ke abazali. Ingane ithi ikhule esikoleni ukhule esikoleni unayo leyo pressure yokuthi kumele ngivuse umuzi wasekhaya ngenxa yenkulumo esuke ikhulunywa kwena. So manje mase ngifeyila kushuthi ngeke ngikwazi ivele ibone ingane yabo ukuthi ekushuthi lento yami ngeke iphumelele lento ukuthi ekhaya. So ingane isisaba isho ukubheka umndeni isisaba isho ukubheka ihlobo ukuthi kushuthi njengoba ngingaphumelelanga nje ngeke senzeka yonke lento. So lezi inkulumo ziyayifaka ipressure kubantwana ekhanda labo kumanje bane-anxiety banokusaba ukuthi ngaze ngizophumelela yini ngabe kuzolunga yini kumina although abanye benokuzethemba ukuthi benze kahle kodwa kungenzeka ukuthi imiphumela ibuye isisho okunye ngendlela bebecabanga ngayo. So i-stress leso esinormally if ulinde noma yiphi into yokuphumelela because babhekene nento ukuthi is either you fail noma uyapass. So baphakathi kwalayo ndawo manje balindele lo khama okuyilona ke nalo cause anxiety nokungahlala ukhululeke njengomuntu. Lokhu kuze ke njengoba kulindeleke ukuba kuphume imiphumela kamatikuletsheni obubhalele ivivinyo zawo zangonyaka owedlule. Kuzokhumuleka ukuthi laba babe nokuphazamiseka ikhawu kusukela ke hlasela igciwane icorona nokwaphoqa ke ukuthi kushintshwe indlela yokufunda kwaphinde ke kwahlasela ibhelu nazo ezabaphazamisa. Kwathi ke kusenjalo kwafika ikhukhula ezadala ke omkhulu umonakalo ezikoleni kanye ke nasemakhaya. uNduli uthi ke imndeni kufanele ibeseke laba futhi ibaqaphe ngeso lokhozi ze isheshe ke ibone uma kukhona okungasahambi kahle. It's important ukuthi simnotice nathi umuntu ekhaya kwesinye isikhathi khona osehleze edlala ngakho uthi uzoyibulala mina kwesinye isikhathi uthola ukuthi sesizasamnaka umuntu ngenxa ukuthi uhleze ekhuluma sithi hayi sekwinto yakhe kanti kwesinye isikhathi kusekuqala kwakho ukuyibulala kwesinye isikhathi ukuyibulala kune psychological disorder uyisifo somqondo thizeni uthola ukuthi umuntu uhleze enakho ukuthi yena inkinga zakhe uyisolve ukuthi ayibulala of which is kwesinye isikhathi usuke ngenayo umuntu angakhuluma naye. So ngenxa ukuthi ukuza gudluze le problem abhekene nayo so ngcono ukuthi avele athathe impilo yakhe ngoba zonke izinto mhlawumbe seyizamile kodwa manje akulumi. So nakhona ukuthola ukuthi mayefeyila esikoleni umatric usebona ukuthi konke kuphelile manje mhlawumbe nezwe liyangibuka so ukuze ngigudluze le problem engibhekene nayo ngcono ngiyibulala. Kusehlala ehlele yedwa kwesinye isikhathi kumele simnotice lapho ukuthi uhlale ivalela yedwa kwesinye isikhathi
ufuna ukulokhu efuna attention kakhulu efuna ngathi ngamnaka kwesinye isikhathi ekukhulume njalo ukuthi engayibula. So lezo zinto zenza khona ukuthi umuntu agcine eseyibulala singanakile ekhaya. Zikhona indlela zokugwema ke ukhwantalala olufika uma ke kulindeleke imphumela. Ukuze avoid ama problems ukuthi uyibulale balekile ukuthi ujournal uyibhale phansi inkinga zakho. So ubhale phansi sikhuleke kukhona into ekuthiwa dear diary, abantu bebhala dear diary, abantu basakwenza namanje. So although i dear diary wawusukubhala ukuthi bhala diary ukuthi dear diary namhlanje ngiphathekanga kahle umiso sibanibani ungenza ukuthi noma mhlawumbe namhlanje ngiphumelelanga metro, kodwa leyo ndlela yayikwenza ukuthi ungabi nayo positive after that. So kubalekile ukuthi uma ubhala journaling ubhale ukuthi okay ngifailile namhlanje, yini ke ngizoyenza ngokufeyila kwami, into engizoyenza ngizothatha lesi step nalesi step nalesi step ukuze ngikwazi ukuthi ngiphumelele. Sibhalele no suicide contract, ube ne contract yakho nje eshoyo ukuthi okay mina njengosibanimani namhlanje ngiyayicommit ukuthi isho ngafeyila noma isho ama results ami ngaphume ngekho mahle, ngiyayicommit ukuthi ngeke ngiyibulale noma ngiyilimaze. So kubalekile ukuthi wenze no suicide yakho futhi safety plan yakho ukuthi okay noma sephumela ama results mina safety plan yami le no suicide contract yami uma ngizizwa nginomuzwa wokuyibulala namba abantu engizokwazi ukukhuluma nabo mawukhona i-social worker noma psychologist nangu umuntu enginenamba yakhe ngizokwazi ukuthi ngikhulume naye instead ukuthi uzizwe ungawedwana ngaso sonke isikhathi. Umnyango wezemfundo esifundazweni uxakeke umkhuba wokubanjwa kwemiphumela yabafundi ezikoleni uma ke abafundi behlulekile ukukhokha. So umnyango wezemfundo kwaZulu Natal singaqinisekisa ukuthi kulicala elibomvu kakhulu kabi ukunqabela umntwana ukuthi athole i-report ngenxa yokuthi akakhokhile school fees noma laba bazophunyelwa imphumela ya matric ukuthi sibambe i-statement zabo. Akuvumelekile lokho. Sabhala ngisho i-circular ebiya kuthisha omkhulu bonke nama school governing body onke ukuthi into ye school fees into ediscusswa nomzali hayi nomntwana. Into esikhuthaze kakhulu ukuthi la abazali benenkinga khona ukuthi bangasabeli ekudeni. I-South African Schools Act iyaba provider noma iyaba accommodator ekutheni uma la bexakeka khona basondele esikoleni basho udaba labo. Isikolo ke uma sekufike umzali wenza ama arrangements noma wacela ke loku esithi ukuthi aniwe ukuthi angakhokhi partial noma angakhokhi sanhlobo. Konke lokho kokwenzelwe kona for poor communities. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezemidlalo kuzwelonke unathi Mthethwa uthi kubahlaba omxhwele ukuthi iNingizimu Afrika ibe yizwe lizosingatha umqhudelwano omkhulukazi owaziwa ngeWorld Table Tennis Championship ngemuva nje kweminyaka engama-93 kwagcina kukubanjwa izwekazi lase-Afrika. Ethula ke inkulumo uNyamboso uthi lo mqhudelwano ohlanganisa amazwe ahlukene uzosiza kokufukula umnotho wedolobha laseThekwini kwisifundazwe kwaZulu Natal. Ukusholo ngesikhathi ke kwethula ngokusemthethweni imidlalo ye-table tennis ezoba ngenyanga kaNhlaba kulonyaka. Yethule ngokusemthethweni imidlalo ye-Table Tennis World Championship okulindeleke ibanje eThekwini ngenyanga kaNhlaba kulonyaka. Kanti ungqongqoshe wezemidlalo kuzwelonke unathi Mthethwa uthi kuyintokozo ukuthi le midlalo izobanja ezwenikazi lase-Afrika ngemuva kweminyaka engama-93 yagcina ukubanjelwa khona. We're happy that we won the bid. Now the world is watching us, how we go about executing that which we won. It wasn't an easy competition. South Africa had to beat the big ones in the world. Germany was one of them, who contested and wanted to host this World Championship. But here we're in a dry run for the contender event. And we're happy. We're happy because of the growth of sport, which table tennis is going to contribute to in this country. Umongameli we-ITTF
uthi bazimisela ukwamukelwa amazwe angaphezulu kwama-20 azohambela lo mqhudelwano, kanti okunye abakufisayo ukuthi lo mqhudelwano ushiye izingane zinothando lwalo mdlalo. We are also very happy to welcome more than 120 countries when the World Championships comes here in May to Durban. Then we will play the individual event with 128 men, 128 women, female players competing in the single event. Then on top of that, there will also be a double event. Qualifications is ongoing around the world, and just now the Asia qualification takes place in Doha, Qatar. So with that, I would of course like you to open up for questions, but we are very happy to see what we are delivering here in South Africa. And we hope that table tennis can be a much bigger sport after the World Championships. We are aiming for the kids to see a lot of table tennis, but we are also seeing our sports as sports for life, table tennis for life. So we also know that table tennis can play a very important role for health. Omunye wabadlali abakwiqembu laseNingizimu Afrika uthi yize kungabanga lula ukufinyelela lapho bekhona, kodwa bazimisela ukwenza kahle kulomqhudelwano. It has been very tough, but then we were able to go through to the quarterfinals in the mixed doubles, which is going to be the toughest because we're playing China, the one in the best in the world actually. From here we're going to prepare for the World Cup, but we still have to hear if where we're going to have the training camps, where we're going to have more tournaments. So yeah, from here it's preparation and more preparation. It's very tough, but then I believe we can do better, we can actually improve our ranking in the world. Lo mqhudelwano uzobanjwa ngenyanga kaNhlaba kusuka ngamhla zingama-20 kuya zingama-28. Ezindabeni ze1KZNTV kuBikuzamando Sicele. Ake siphinde sithi shelele itolo umbukeli sobuye sibuye nezinye izindaba. Nina bendlovena amandla sibonga siphinde sinamukele nisabuyela zona indaba ze1KZNTV. Nazi indaba okuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kumiswe Olokuchibiyela kwethulelwe ngqalasizinda yamanzi eSHOWE, kanti imvunge ngokwenyuswa kwentengo kagesi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Ezimakethe iranda kuleli livalele ku-16.75 kuyidola laseMelika, kanti belungu 20.47 maqhathiso nopondo waseBrithani lingu-18.17 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ibikade $1,901.92 ounce, kanti intengo yalo ngahluziwe bengu-$84.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli wezimnyama ngenkani Orlando Pirates oseyebolekiswa kwiqembu laKwaZulu-Natal eMaritzburg United uKwame Peppra uthi kungenzi kahle kwaleli qembu laseMgungundlovu KwaZulu-Natal ikhona kwakumenza wavumela phezulu ukuzota kolaleli qembu elisendaweni embi kuleague. uPeppra kujoyineke leli qembu laseMgungundlovu esuka kwezikamagebhula lapho beseqwa khona ke ijezi esephenduke ukudla kwebhentshi. Lo mgadli uthi ke ukuba nomlando omuhle naleli qembu laseMgungundlovu ikhona kumenze waqoma ukubolekiswa kulona. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqambu lankomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwaSoshangane ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.